This video contains mature themes, strong language, and adult content. Viewer discretion is advised. The views and opinions expressed by the participants are solely their own and do not necessarily reflect those of the producers or affiliated entities. Some scenes may be reenacted or dramatized for educational, cultural, or narrative purposes. Parental guidance is strongly recommended. This is Deceivers, here to call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Exposing cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine a light, we stake our claims. We sharpen tongues and clear views. We bring the truth, you can't refuse. We're the voice of the betrayed. No more silence, we're unafraid. With every story we ignite the flame. Unmasking deceivers, we stay going in. Unapologetic, we won't back down. We're here to fight. Beware the crown. Cheers, beware. We're on your track. Sesiphinde sahlangana futhi babukele emakhaya lapha kwa Rational Living Channel ohlelweni elibhalwe ukuthi The Deceivers. Namhlanje futhi sinesinye futhi usisi osibhalelile. Sinomunye usisi osibhalelile wasitshela lonke usizi lakhe ngoba esola umyeni wakhe ukuthi uyamchithela. Sisi sawubona Njani siyaphila nathi? Yebo. Lo uAuntie Jane yebo omunye esinaye la ekhaya. So sisi ukhuluma noZandile omunye wala ekhaya futhi siyabonga ukuthi usibhalelile ohlelweni namhlanje sinawe. Awusichazele kabanzi kwenzakalani? Yo, igama lami mina nguMbalenhle. Ngishade noSipho. uSipho sesishade naye isikhathi eside like ngathi u5 years. uSipho bengithanda. Engenzela zonke izinto nje kumnandi emshadweni wethu eyindoda yami ngize ngamzalela nengane nje isancane. Kodwa manje hayi uSipho usiyangixaka. Sipho sekunezinto azenzayo usekahamba ekhaya athi uvashela abantu wakhe sinomuzi wethu sina sinosipho. Ahamba athi uvashela kaantu wakhe angabuyi uSipho. Ngikhululeke futhi ngithi ayi kaantu wakhe. uSipho asanginika imali. Ingane lesi kumele ngizibonele ngalamasentana engathola emsebenzini akasanginika imali. uSipho nje angazi manje ngicela ningisize mhlambe ngakhona ngangitholela kona ngazi ukuthi kwenzakalani ngomyeni wami. Ungabe mhlambe kukhona mhlambe soke wakwenza ukuthi uhlale phansi naye ukhulume naye ngokusolayo. Ngike ngizame ngithi Sipho sikhulume athi nankonke useqalile ile inkulumo zasebusuku ahambe. Aphuma hamba uSipho ulaleli. uSipho uzombona sebuye usedakelwe. Siyamthi futhi uyakhuluma usefuna ukulwa. Sisibandla ngicela ningisize ningilekelele. Okay. Hayi sisibhalelile sayithatha into yakho then sine team esisebenzisana nayo eyenza investigation entweni osibhalele yona. Ngenhlanhla yakho ngiyasazi noma inhlanhla noma ibhadi kodwa ke cha uSipho sinayi location la akahlala khona la akakhona njengamanje. Angazi noma singakwazi ukuthi simhambise khona azozibonela. Ahlala khona. Yebo la akhona njengamanje. Hayi ngicela ngithathe. Ngisambeni Lesho ngifuna ukumbona namhlanje ukuthi uSipho wenzani. Sambeni. Okay. Sambeni. This is Deceivers, here to call. Rational Living. This is Black Spirit Unfiltered. From November and December 2026, we plan to begin supporting schoolgirls in Zimbabwe with access to sanitary pads, especially in rural schools where this support may be needed most. If you are a teacher, school representative, parent, community leader, or you know a school where girls are struggling to access sanitary products, please let us know. Send us the name of the school, the location of the school, and approximately how many girls may need support.
Email rationallivingchannel@gmail.com or contact +2 637 7101 6016. We are gathering information now so we can begin identifying schools ahead of the planned support starting from November and December 2026. And if you support what Black Spirit Unfiltered is trying to do, please subscribe to the channel and share this message. Growing the channel helps us reach more communities and build a stronger platform for projects like this. Black Spirit Unfiltered. Beyond the conversation, we want to make a difference. Thula wena. Ala wena ufuna la madoda uhlelekile. Ubani lo? Ngikhuluma nawe. Musungihamba kanjena ke. Mtholeleni umuntu wami lo. Mtholeleni. Ngiyakondla wena unje imini usuka lapha lo kanti wakho. Usuka lapha lo kanti wakho. Usuka wena usela ngikhuluma nawe. Ngikhuluma nawe wena. Ngikhuluma nawe wena. Ngikhuluma nawe thule manje. Ngeke phela. Hamba ofeka wena ukwena imali soyidla imali amandi. Ngilala ngemali yami. Hayi dade, awume kancaneke. Ukusipho owami. Owami usipho lonke umntanami angizuzwa ngawo. Angizuzwa ngawo uzozikhethela yini intombi ayifunayo. Angithi wena ngizomeva ngilokho qeda wahamba. Thula wena. Thula masolo. Ayizubhizi phofu. Umkhona imazanze. Wosanga. Wena odla imali yakho uphinde uyodla imali yendiya. Never ngiyavala ngosipho This is Deceivers. This is Black Spirit Unfiltered. From November and December 2026, we plan to begin supporting schoolgirls in Zimbabwe with access to sanitary pads.
especially in rural schools where this support may be needed most. If you are a teacher, school representative, parent, community leader, or you know a school where girls are struggling to access sanitary products, please let us know. Send us the name of the school, the location of the school, and approximately how many girls may need support. Email rationallivingchannel@gmail.com or contact +2 637 7101 6016. We are gathering information now so we can begin identifying schools ahead of the planned support starting from November and December 2026. And if you support what Black Spirit Unfiltered is trying to do, please subscribe to the channel and share this message. Growing the channel helps us reach more communities and build a stronger platform for projects like this. Black Spirit Unfiltered. Beyond asingadlali labantu bobabili nasi isikhohlakala lesikhulu akashadile nje yilento umoya yazini lento izokhulumeka izoxazululele asihlale phansi sibone ukuthi njani
Ahlaleni phansi nje bafethu sibone senzani njani ehlisana umoya. Ngoba ngathi kuningi okurongi la kuningi. Ngangithanda ungenza Imali sekujikela ngale lesoka Hlala lo. umjikela kanjani umakoti owakhishana inkomo Wena uzwe ngoba sikhona lo. Ngenza kanje Ngizwe ngoba usikhona lo infuse kweni. Ha, wengithuka. Nizomhlanganyela. Sizohlanganyela Siphangiyazi mina lento ngenza yona. Angiyazi. Safunga nawe. Kodwa namhlanje wazongivukisa nomphakathi nomndeni wakini. Ulethe intombi ka-anti wakho ngikhona. Wena phela shutha kukhama zengi. Wena phela shutha kukhama zengi. Bakhohlakele lapha. Bakhoshala ngawe lapha. Uma ngabe khona zengiyele. Bakhipha inkomo sasekhaya uzocatha lapho Angicelanga wena ngilethele inkomo. Angicelanga. Ufuna umoya phela. Angicelanga inkomo zakho mina. Ngifuna inkomo zakho mina. Abothatha wena asimshaye vele
Shati kanje wena. Ngafika mina India ngihlala mina mina. Wenja. Yawena man. Yawena man. Angifa ngqondo. Okay, man. Oh, imani phela sikhulumeni. Ehlisana umoya kancane sithi ukhuluma, okay. Yabona kodwa nawe Sipho lezi zinto hamba uqoqa umgwaqo wonke uletha le ndlela. Imani phela. Yajobe emgaqweni uyaziqhamuza Wena azi lento Ngifaka kuyona. Ngikufaki. Owabalo umsindo kanjena. Engimenza Nawe ukuthi ngikhinye nje futhi. Hey, okay. Lento fanele siphumele sixazululo phela manje. Nangu usisi oshadile. Ujolela umyeni wakhe senza njani lesimo and futhi siyathola ukuthi wena antu nesandla kona yonke lento. Esani isandla? Unesandla esiphathwa yonke lento. Mina ngangibanqaka emgaqweni, ngibaletha la. Esami isandla singenaphi? Umvulela kanjani intombi kwakho? Umvulela kanjani intombi? Nibonela ngiyitshetha ngiletha le endlini, ngibonela ngiyitshetha. La endlini. Pha kusho ukuthini lokho kumina nami ngiyificela endlini. Nani ukuthi uze intombi? Nami ngiyificela bengazi nami ngiyificela. Kanti sigebengu esinye futhi. Ha. Awusangazi manje. Ngagithi mina. Bengithi ngisikhathele ngento. Wena uthi Imani ngimchazele. kwenzakalani? Ngeke ulungu udlulele insizwa. Ngiyikhulise kahle mina le nsizwa. Wait. Anibambanga inkunzi. Angithi benilandele lesifuba sakhe. Angithi benilandele sona. Benilandele sona. Ha, ngayibona wena futhi sothi bungazi uthele unonkosikazi le. Bungazi. Akukho lento ukusola nje ukuncane ade kwenzakalani. Siyasazi ukuthi even nemali akasayisekhaya bese sayiletha kuwena. Kuyiqinisa ngani lokho? Angazi ukuthi bengayise ekhaya ubengipha nami njengentombi yakhe phela bengimela ngiphi. Bengingazi mina ngazi ukuthi nje uhlala noanti wakhe lo. Anti lo. Lalalakhe. Njobe Lalalakhe usela. Kahle thina into ebesifuna kuwena. Bekuyile mali yababo wakho. Bekuyile mali yababo wakho le. Abuyizona zambake lezi kade sisebenza ngakuwe. Khohlakele weya. Yona into ebesifuna. Yazi uzofela la ungenani. Hayi ukuthi ngoba ingani indoda yakho yakushaya. Hayi umkhovu. Hayi athanda ngingafika ngesiphomo. Kwami. Noma ngingafika ngesiphomo. Nezinja nobabili. Nezinja. Hayi ukhohlele Angikwazi uzosukela. Angikwazi uzosukela. Imani. Ngayikhulise.
boy ngisheshisa. Singakabambi khona ngikho. Uthuku athi kanjena wena. Uthuku athi kanjena wena. Uthuku athi kanjena wena. Ashaye bani? Dinga zikushaya wena. Ashaya dinga zikushaya. Nawe msunu. Yewena man. Golo. Uyinja uyigolo. Nawe doti. Ebolile. Imani woba futhi endala imani. Wow. What's that msungano? What's that man? Family. What's that man? Ayifanele lento wrong. Ya, beniyaphi? Usisi usibizile. Ngoba esola ukuthi umnyeni wakhe uyamchithela kabani? Sitheme sifika ke sathola ukuthi ukakho okubhlungu kakhulu ke lokho. Akombizela Ukuthi sifica kwakho uvulela intombazane emzini wakho wavulela intombi wazi kahle ukuthi ushadile anti ukwenzela lokho. Ngoba manje buka le half okhenzakalayo. Sikhohlakali. Sikhohlakali. Awukhulumi ngempela ukwenzelela lokho. Ngiphela amanzi. Ukwenzele nje Hayi lokho. khuluma. Hawu. Lapho Bokukwenzela lezi thakatha ngazo. Yifa. Buka la manje unkosikazi. Msungano. Hey, Nawu. yehlisana umoya. Yehlisana umoya. Siyazi ukuthi ndiniwe bafethu, siyazi ukuthi ndiniwe. Sis, ubungazi ukuthi ushadile ibhodi. Angazi. Ngikube ngikwenzela hostel lokho enikwenza. Akaza ngikwazi nayo antu wakhe lo. Bahlale njalo kuthiwa umakoti bangibiza ngomakoti lo. Ngabe uqala ukufika la ekhaya noma njalo nje ujolisa. Angiqali njalo masibonana sibonga. Ngazi ukuthi uhlala la ekhaya mina ngazi unonkosikazi la ekhaya mina nezingane. Bengihlale njalo masibonana la ekhaya. Ngizwa nabathi bakuthi bebethandela imali. Ukuthanda kwami Sipho. Khohlakele. Bengazi. Khohlakele. Ungazi lokho. Phatha kanjani lokho? Kungiphatha kabuhlungu kodwa ke kulungile vele imali nginayo. Angeke ngisaphinde kodwa Kodwa wathatha imali yethu wayidla msungano. ngoba nawe wanyoko wadliwa ngendlala. Hayi imali wo. Wadliwa kunjani? Ngendlala lenkinga. Wadliwa ngendlala. Lalela antokudala khuluma nawe awuthule ke manje. Wadliwa Sesiyabonga, sesizwile. Sukuma khona ngoba zakwenu. Wefanini. Abanikhuzo zakwenu. Hayi, abadlala nogogo bangangaka. Sihlala esikhulu. Wo. Manje kubonakala nina noba uthu njengamanje seniyazwana angithi. Ngiyayibona lento uthi i-wrong lento yenziwa anti. Kakhulu. Angisafunela utho nje futhi ehlangene nalomuzi. Hawu, nangu sodla Wena Uyogana. Ngoma mina nje angifunela utho. Ngempela. Angifunela ukuthi ehlangene nalomuzi. seyabothatha nawashiya khona. Ingoma zokunuka. Wesa mina wathi ufuna ngikulobole. Wayithatha manje wasala nje wafika namaseta
Awunika ngoyimina. Awunika ngoyimina. Ngale ngidakele mina. Yebo baba wathi yini yona lo silethela yona ekhaya. Wena futhi wakunika imali. Awu awusazi wena. Awusazi wena. Ayifindiyana maskema. Maskema. Ungakhonjiwa ngesibhabu thulani-ke thulani. Ungakhonjiwa. Sizama Sakhuluma kahle nje nawe. Ngoba Saxoxa nawe. manje usukwazi ukubukisa ngami. Hayi saxoxa sisathandana kusabelana. Ufuna kube thina sikhazi ukuthi wazilobola yini? Angithi mina nawe besithandana. Wezwa emadlebeni omabili. Wezwa. Wena yonke into ubikelwa abantu wakho nje. Hayi. Mina Mina ngimkhulisa. Uyayibona iphutha la. Iphutha lami la. Iliphi? Awuliboni. Cha ngifuna ukuzochazela iphutha. Imamnyeke lo. Elani iphutha? Awukhuluma sizwe. Awuhlalise labo zakwena emfile nabo. Elani iphutha? Khona hostela la, khona hostela. Ikhona phela ngokuvumelana i-Jack House le. Yona. Legilwa khona bonke indunu bayivula la, bevulela lo namasende amancane. Haha. Ngathi ungafa nje. Yini yona le? Sethi siyakuzama. Hawu. Thulani. Masende amancane. Thulani. Kodwa namhlanje bengizobanga lawo masende amancane. Uzofulela amanti. Uzofulela intiya. Uyabuzwa Uzofulela intiya laphaya. Asemancane sehlulele ndiya. awe ma. Wo. Kahleni. Khonakele wena. Uyalazi. Sima la wena. Kahleni. Imani phela sisi. Mntama sifike nawe la. Wafika wabamba ukubambile angithi. So isiphi isixazululo ke kuyona yonke le? Akasale no-anti wakhe ngicela divorce angisaceli uzothatha labo plastikanyana bakho emnyama wafika nabo lapha kami ungiphumele ungiphelele emzini wami ungishiye nendiya nami Nami shame ngawe Nawe sisi lo namadodami lapho uzomzamela intombi noma baqhubeke bona bona bazoqhubeka bo2 bafanelana baqhubeka nobathi ngiyafanelana vele Wena uzangithenge lutho nje wena. wena nje nesikema nje senifuna isikema ingane yabantu nalo antoko Sazi yakhazi usakuzwazi nobaba ubulala indoda yakhe Sizokhuluma yakhe ngenando ayibula bese nayo imali vele wena anti wena anti ke ima anti vele akahlahla ukho esizokuzwa ngawe ngoba vele wena odala kuze kube ngibekwe yini phona wena bhuti nawe bhuti sonke isikhathi ngihlalele nabantu ukhuluma uyakushiya ku divorce uzuzwa kanjani Ngizizwa ngiright kodwa akaphuma akahambe kodwa umuzi wami lo. ngakho umuzi la Umuzi wami lo awuzange uthenge wena. Awuzange uthenge nje wena. manje lo nofika nano antwa Hayi kahle la wena awuzange uthenge lutho nje wena. wena uyasebenza nje Ngakudala lapha kini. uyasebenza nje kona manje Wethatha uplastic omnyama ngiyakhumbula ngiyakufaka Sisuyangibona kahle ngakuzona labo masaka vuka hambe bavuka yiyo nendoda Okay, okusho ukuthi ngifuna ukuzwa ubaba isethi la baba ngoba nawe ngazi manje nawe awusazazi awukazazi kahle uthi uyeka umkakho uyayivumela le divorce ezokwenzakala Ngiyayivuma ahamba aye kubo. Okay. Ngisale ngedwa la. Okay. usala wedwa ngempela futhi Kulungile. Usisi lo yanaye futhi uyavuma ukuthi ahambe. Akahamba. noma lothu akavumi bengeke vele ngizomfaka ngamanye amaqolo nama ngaze ngomthanda nama ngazi bayeke bamboskema abanye abantu abahambi izinja lento yakhula indoda yayo le
nithi nithanda mina Hayi, nizothanda hayi, amanye amadoda. hayi. Nizothanda amanye amadoda. Uyazi usizwa yikona ukuthi wena wambulala. Hlala phansi, hlala phansi. Usizwa yikona. Wena wambulala. Ile mfana yakhe lapha esibayeni. Thulani, okay. Manje sisi, njengoba uthatha isinqumo sokuthi uyamdivorce. Awucabangini ukuthi mhlambe niqale nihlale phansi nomndeni nilungise yonke le nxushunxusho khona. Ngiright sisami ngiright ngalolu mndeni mina ngiright. Uthi ufuna umuzi? Hayi vese usecabanga Ngizothatha inganyami namasakana ami. Usecabanga vese lutho nje ngokuhlanganisa nalabantu ufuna ubaba ufuna ufaka lo. Okay. Ngoba naye vese Kuyezwakala. ehlisa umoya phela amanye amagiright phela ngawe. Emandleni aboy. Ufuna ukufaka omunye isikhotheni emandleni aboy. Hawu. Ngoba ubhoy ngaye engakwazi ukumelana nomuzi wakhe nje azasizwe amanye Yabona nje Uzodenja la Thulani phela sehliseni umoya. ngakufaka kanjani Thulani umuhle. phela. Hayi, babukeli nazwela. Niyazibonela nani? Niyazibonela isimo sinjani la ekhaya. Hawu. Unkosikazi sifike naye uzibambele yena oqotsheni, wazibambela indoda yakhe oqotsheni. Okusho ukuthi isinqumo esithathiwe, nangu unkosikazi uthi uyamdivorce. Uthi nje ucela ukuthula uyamdivorce. Asikugqugquzeli ukulwa, asikugqugquzeli futhi ukuthi abantu bachithe. Njengamanje umyeni uficwe kadade wabo. Kwatholakala intombazane khona ificwa ubani ificwa unkosikazi. Kwakona konke nje lokho akukho kuhle. Siqova ka indeni yonke into ayihambi kahle. Babukele emakhaya kwaze kwabhlungu. Konke nje lokho asikugqugquzela ukuhlukana kwabantu kepha sigqugquzela uxolo nokuthula kubantu. Siyacela ukuthi konke enikubonile kube nathi ngaphezulu kwamandla ethu. Konke okwenzekalile sho ukuthi kuyafana nokudaliwe. Siyabonga. This is Deceivers, here to call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Exposing cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine the light, we stake our claims. We sharpen tongues and